Vikrant. Ngabuza ukuthile. Yes. Khona inkinga ekhona. Uma kukhona inkinga ekhona cela usitshele. Uchaza ukuthini? Ngisho ukuthi ukwenza kwakho kwaqala nje kungakapheli umshado. Awinani. Kusukela lapho bengikunakile. Ubuke kungekho kahle. Ukwenza kwakho nje kuhlukile. Cha, akukho kanjalo. Ngabe kukhona yini iphutha esilenzile? Cha, Phona. Yindaba uyiphathe ngalendlela kuMonica. Vikrant. Vikrant. Hawu uMonica uyakubiza. uMonica uyakubiza. biza mina. Yebo. Usekubize kwabili. Uyiphathe kahle mntanami. Uze uzinakekele. Umphathe kahle futhi nomkhwenyana. Monica. Uvikrant ukulindile. Usuke wakhuluma naye. Auntie, Uke wangimisa lapha ekuqaleni. Ngase ngiyama. Ngabe sumisile nje lo mshado. Kodwa uqhubekile washada. Ngiyakutshela kokugcina manje. Akwakabi late. Mina angifuni ukuthi ungene entweni ekubeni ungayithandi impilo yakho yonke mntanami. Angeke ngivumi ukubona lokho. chaza ukuthi ngobusuku bokuqala kumshado wethu. Ubusuku bokuqala usho ukuthi ukuphingelile waseshada nawe. Auntie noma ngabe kuthiwa lento eshoyo iyiqiniso kodwa lesa kusona isikhathi. Ngizombuza mina uMonica ngalento. Mina ngizobona ukuthi ngikhuluma naye nini. Ngicela ungiyeke lento ngiyilungise mina ngendlela yami. Yini Sithando? Wafika kusa nje kuseni kangaka. Oh ma, bengicabanga ukuthi kuzoba nesiphithiphithi la. Ngase ke ngifike ekseni. Kulungile uphi phone njani? Ubelele ngekhathi ngihamba. Awunikise emolini. Ay ngizodla late. Khuleka ngizoyidla late. Lungile. Oh ngabe konke kuhamba kahle la? Usho ukuthini ngalokho? Ha? Konke kuhamba kahle. No sisi ngiyabuza nje ngoba ngiyibuzela. Kwenzakaleni nginkathi mina ngihamba la? Bengabuye kwenzekeni Sithando. Yazi wonke umuntu bekhathele bavele basheshe balala. Uvikrant yena cha ukuthi angimboni indawo. Ukuphi? Awusisi. Ubeshada nje izolo lokhu. Manje kusayisekuseni nje ngo7:30. Vikrant. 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 Akekho nala. Uyazi nje ngisho izolo. Uvikrant akazange angithinte. Buka futhi manje uhambile akazange angitshele ngisho ukungitshela ukuthi uyapi. Ma, Yebo, kwenza njani? ugogo. Sasukile ngithi. Ya.
Uthethe kakhulu. Ungithusile yazi. Kanti ke sithando sami unjeyana sidalo. Ngisho ukuthi ubuya benesineke yena kodwa benekhanda eqinile futhi. Angakunika uthando oluningi kodwa mangabe ecasuka kwayena uvela acasuke. Onkosi, mangabe nje ecasuka Kwenzekani? usho noma yini eqhamuke emqondweni. Nkosi yami. Ma. Kodwa wena usuhlale kanjani nalomuntu iminyaka eminingi kangaka? Kanjalo njena. Ngichithe isikhathi sami ngithi onkosi. Ma. Ngingabuza Yini? uVikrant. Ngisho ukuthi ngabe uhleze iphatha kanje? Kanjani? Ngisho ukuthi ungishiye nje ngingakavuka ekseni. Akangivusanga. Ayibo ngempela. Yini? Kwenze njani? Hayibo. Akulutho. Khulileka mina ngizokhuluma naye. Cela ungenzela nje kunento engibekela lapha estofini ngicela ungibhekela yona ngiyabuya.